la Isibongo Nuba. Ngaziwa ngela KingNuba. Ngifuna nje ukubonga kunina nonke ningisupportile kwi-single track yami engisanda kuyikhipha. Ethi wathi ngazange lilahle ithemba. Ngiyabona ukuthi ishintshile impilo zabantu emhlabeni wonke jikelele ngoba umhlaba wonke uthi wathi izwe lonke lithi wathi cela ningisupporte njalo. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngithathe down ngingelutho nangibeka up nangenza umuntu. Yabo kusukela nje kuqala nje abanye bangazi manje kanti mina kudala ngaba khona ezweni kade ngaqala ukucula kade ngaqala ukuba yi-artist. Abanye bangazi nje kusukela manje ama-artist ane-talent njengami qhubekeni wa-support unganiki support ngoba nje asilutho ngaphandle kwenezweni yini enisithatha nisibeke ezweni ingakho nje soqhubeka senithanda la esihlangana khona sinikeze isikhathi kube mnandi nje sibaba sezweni njengoba nazi-ke nani ukuthi ngumuntu wabantu mina noma inini nje ngiyakwazi ukuthi ngihlale nabantu abangithandayo kube mnandi sijabule nje. Yabo laba-ke abangangithanda ngazi ngoba ngaze ngihlangane nabo bese ngihlangana labo abangithandayo nganoma bazifihla-ke bona. Yabo laba abangangithandi masamba endleleni but ngiyabonga kakhulu laba abangithandayo baqhubeke nje. Abangangithandi sebeyolala ngenxeba-ke bakwethu ngoba izwe lonke liyangithanda yabo. Ya nabo nje ngiyethemba ukuthi manje kule ngoma ethi wathi sebeyayicula nabo bengathandi laba abangangithandi. Umuntu azizethi wathi bese athi fuck off yini le ngiyiculayo aphinde futhi athi wathi aphinde ethukanise futhi ngenxa yokuthi le ngoma iyayingenela kubantu ayidinga ukuthi ifakwe ingoma yasezwe nje ezokwehlukanisa unyaka yenze konke okuhle isikhathi sisekhona. Ngiyabonga kakhulu niqhubeke njalo nikwenze lokho enikwenzile. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu bakwethu. Ile ngichaza le gama ngoba igama engakaze labakhona le gosikande popel please. Sengisho ukuthi umona kumele uvume if uphula nomuntu ongenawo umona kumele wazi ukuthi lo muntu uphula impilo yobuxoki kinaye. Umuntu ufuna kuveza ukuthi unomona umuntu ophila naye. Akekho umuntu ongabi namona kusho ukuthi uyakhohlisa lo muntu angakwenza noma yini noma yini. Ngiyabonga kakhulu niqhubeke njalo ngisupport ezweni. Ngiyabonga support yena KingNuba boss ebilibonga ezweni. Oh wathi akazangenzeni